emgidini yabanazaretha ebuhleni babanazaretha abanye basehleni estate abanye sebuhleni ekhaya ezulwini ebuhleni bokuphakama. Kuhle kudeliwe emzini omkhulu wabanazaretha ebuhleni bokuphakama. Suka ilanga ke lemgidi namhlanje sibophele ubaba injobo ngapha macala wonke nalapha iyona injobo igcawu ziningi kakhulu phela umsebenzi kaShembe usumkhulu kakhulu. Sizodlulela ke manje esikoshini angazi ngibamba kanjani awubasa basasetha-ke okwamanje kusasethwa ukuthi izoma kanjani le bese kusho unyawo. Hayi ungabi phambi kwami ule impunga abanomzane obaba bemizi baqoqile kuShembe amagumbumane omhlaba silahleni amanazaretha emhlanganweni omkhulu la sidumisa khona uJehova. Mbongeni uJehova nezizukulwana zenu bafuke nezizukulwana zabo babona khona ney'ngane. Okay. Kupenda kuphela kufuneka khona le video igama kakhulule kade washo maketangeni umjika oleqhaza wena kaze zakho uzoba nazo nini. Ngibheke kwenye inzobo manje ngifuna ukunibonisa nje ubuhle esinabo la ebuhleni bamanazaretha ebuhleni bokuphakama ekhaya elikhulu ebuhleni. Ngibheke kwesinye isigcawu futhi senjobo manje ngibukeli-ke lesi bazothamela umgidi. Sengiyafika-ke la eyibuya khona futhi phela umsebenzi kaShembe mkhulu kakhulu emhlabeni. Ake sibheke-ke siyabashiya-ke la sisaya kwenye indawo engathi ngaya phambili dlulela phambili igcawu ngeyigcawu. Sesinye konakele
besinibone besisanisheka.